ngayisulela kumuntu engazi naye ukuthi ngelinye ilanga uyothini mhla ethola ukuthi le ngane akuyona yakhe. Ngoba ngivikela impilo yami ngoba wathi ubaba omncane uzongibulala. Ngathatha le ngane-ke ngathola umuntu-ke ngajola naye ngalala naye. Ngabe sengithi ukukhulelisile kanti ngikhuleliswa ubaba omncane. Manje mangabe ngifuna kukhona into engiyifunayo yengane vele azangiyibonele ngendodeni yami iyona ezongenzela into yengane noma ngabe yini. Manje sengifuna ukuthi ngiconfess lento ngiyikhiphe kumina ngoba manje iyangihlukumeza ingiphethe kambi. Angisazi ngizothini ingakho ngize ngathi ake ngize la kwi-Real TV mhlawumbe bazokhona ukungisiza angazi kanjani. Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV One Stories igama lami uNelo. Namhlanje size ngodaba la usisi esibhalele khona ezositshela ukuthi yena walala nobaba wakhe baze bamithisana. Abalalanga kanye, balala kaningi, ikhathi eziningi. Ukuzame konke ukuthi ingane ingabe khona, kodwa ingane ikhona namhlanje sikhuluma nje. So sohamba-ke sekuyena usisi siza ukuthi lolu daba lolu luqale kanjani, kungani sifika la namhlanje. Ngabe ufuna simsize ngani? Nawe uma ufuna usibhalela, i-email esikhona la ku-screen, sibhalele. Uma ngabe-ke uyathanda ukubheja, sicela ubheje, ucreate i-account yakho no-EasyBet. U-EasyBet uyena-ke owenza sure ukuthi ama-video lawa siyakwazi siwaqophe ngokuthi asponsorishe. Usebenzise i-promo code yethu uLOVE50. Angamoshi isikhathi senu, ake sihambe siye kusisa. Sanibona babukeli, igama lami nguzama ngwaKambambo. Ngila kwi-Real TV ngesizathu sokuthi ngizocela usizo ukuthi bangisize ngoba ngifuna ukuconfessa emndenini wami ngento engayenza ngamithiswa ubaba omncane. Nginengane ina 2 years manje. Le ngane inako ukuba nezinto engayi-understand. Ngoba manje angazi ukuthi kufanele ngichaze ngithini ekhaya ngoba ngiyazi vele ukuthi ngebaze bangithemba. Sengiyasaba ngisho ukuhlala phakathi kwabo ngesizathu sokuthi ngizizwa angazi ngachaza kanjani emndenini wami ngesenze engasenza. Manje naye ubaba omncane akasayingeni, sengisele ngedwa kulento, naye useyinakela unkosikazi wakhe. Manje mina sengingazi ukuthi mangabe ngimcela ukuthi hayibo khona into ukuthi engane eshodayo nento ukuthi engane eshodayo uvela ngitshela ukuthi angiyibonele. Angisazi ngifuna ukuthi ngenze njani, ngicela ningisize babukeli awunendlela njengoba ngize la ingoba ngizodinga usizo. Lento isiyangihlupha emoyeni wami, singikhathazile. Ingane yami imbiza ngomkhulu esikhundleni sokuthi ngabe ithi baba. Konke kunzima kumina. Siswami singamoshi isikhathi libe ngichaza nje kakhulu, ngifana nje siqala udabeni. Kwenzeka kanjani ukuthi wena ugcine ulala nobaba wakho singakangeni nje yokuthi uzomithe? Ubaba omncane wami ngize ngiqala ukulala naye ngangakazi lutho ngendaba zokulala. Uyena wangibreaka, wangisabisa ukuthi mengike ngasho uzongibulala or uzongithatha ayongilahla noma ikephi. Okay-ke ngoba ngingesenayo ubaba sekuyena yedwa ubaba engisele naye. Ngathula-ke kanjalo ngoba uyena osondlayo, uyena osenzela yonke into, angina-choice ukuthi ngingathini. Okay, mhlawumbe kulapho umbukelo obukayo njengamanje ngifuna usakhele isithombe sasekhaya nomndeni okanjani, setup yenu ime kanjani? Ekhaya ngathini thina sisenayo ubaba. Njengoba sesingesenayo ubaba sesisele naye ubaba omncane. Sihlala naye uma washona engozini yemoto, kushuthi nje asisenalutho olunye, sisele naye nje lo baba omncane unokhulu. So nihlala egcene elilodwa? Yebo, sihlala egcene elilodwa. Kuyenzeka umakoti wakhe, unamakoti yena? Yebo, unayo umakoti, ushadile. Kuyenzeka umakoti angabe khona niyithole nini nobabili? Yebo, kuvamisile nje ngoba phela umakoti wakhe ujwayele ukuthi agoduka aye kubo njalo uma kuphela inyanga uyagoduka. Uyasebenza futhi? Yebo, uyasebenza. So the day ubaba omncane lo bengitshela ubaba wakho ngqongqonqo bese ngithukile we-email ngoba ungachazanga kahle. Ubaba wakho-ke eqala eza kuwena ekhuluma indaba zokulala kwenzakalani? Aqalanga wakhuluma indaba zokulala, wafika nje kuseni mina like ngiyageza, anginakile lutho, ngizwe ngumuntu ephusha isicabha. Mesiphusha isicabha
ngithi ngiyazama ukufihla, athi hayi khululeka vele umntanami. Yabo ngithule, afike eduze kwami alibele engibamba ngithi hayi bo baba uzothini uma hayi bo lento yenzayo. Yabo alibele engibamba ethi mina nginelungelo lokuthinta lo mzimba, akekho omunye umuntu, mina ngubaba wakho. Hayi ngathula, wangibamba wangiginqa kubhavu, wavulela amanzi, wawakhipha, wasethi yabo lento esizoyenza la eyethu sobabili. Ngakhala, kwasho kona ukuthi akekho umuntu vele ozongisiza, akukho muntu, isemini. Ngoba naye wayekade sitshela ukuthi uhambile emsebenzini. Sengisele-ke ngedwa ukuthi ngizoklina, ngenze lokhuya nalokhu, bese ngiyahamba ngiyakubanga ngibamba. Hayi wangibamba, wangiginqa kubhavu, wenza lento angenza yona. Okay, wathi uma ngike ngasho, ngizobona ukuthi uzongenzani, uzongibulala or either uzohamba ungilahla kude ngoba kuzobe kuwukuthi ngizobe ngichitha umuzi wakhe. Ngoba uyangondla, uyangigqokisa, ungenzela yonke into. Ngathula-ke kanjalo, ngasaba. Hayi waphinda wayenza lento kusho ukuthi elibele eyiphindelele. Hayi yabo sekunokuthi manje mangithi ngiyahamba ngiyobheka abangani bami, akasafuni, usefune ngazuthi ngahlezi ngilana. Makhona nje la ngithi ngiyakhona, akufanele ngihambe kwesinye isikhathi, makufanele ngiyothenga something esitolo. Athi ayikhululeka, ngizohamba mina ngesitolo. Azambuza umamncane ukuthi hawu kwenzeka kanjani uthi iy'ngane ikhona uzothi kuzohamba wena esitolo. Athi intombazane fanele ihlale ekhaya, fanele yenze imisebenzi yasekhaya. Ukuya esitolo nje vele asikho isidingo salokho. Kanti yena uyazi ukuthi yini la ifihlayo. Hhayi-ke kwaqhubeka kanjalo-ke kwaze kwa-endapha ngakhulelwa. Ekukhulelweni kwami sengiyasaba manje. Angisazi ukuthi ngizothini, senginale ngane. Le ngane ina-2 years manje, ikhona la ekhaya. Ngingayisulela kumuntu engingazi naye ukuthi ngelinye ilanga uyothini. Mhla ithola ukuthi le ngane akuyona eyakhe. Ngoba ngivikela impilo yami ngoba wathi ubamncane uzongibulala. Ngathatha le ngane-ke ngathola umuntu-ke ngajola naye, ngalala naye. Ngabe sengithi ukukhulelisile kanti ngikhuleliswe ubaba omncane. Manje mangabe ngifuna kukhona into engiyifunayo yengane, kumele aze ngiyibonele ngendodeni yami, iyona ezongenzela into yengane noma ngabe yini. Manje sengifuna ukuthi ngiconfess lento, ngiyikhiphe kumina ngoba manje iyangihlukumeza, ingiphethe kambi. Angisazi ngizothini, ingakho ngize ngathi ake ngize la kwi-Real TV. Mhlawumbe bazokhona ukungisiza, angazi kanjani. Kodwa nje ngifisa ukhulazile noma mncane azile ngale nto ngoba manje angisazi ngizoyithini mina singaphezu kwami. Yani. Okay. Futhi njengamanje usu-ready for anything engenzeka. Noma ngabe yini, sengilindele noma ngabe yini engaseyenze ngempilweni yami nengane yami. Kodwa nje esilonga umndeni wami mawazile ngoba manje angisawukhoni ngisho ukuhlala nabo ngoba mangihleli nabo ngiba nalowo muzwa wami ngedwa engingazi ukuthi ngizosizakala kanjani ngawo ngoba ngiyasaba ukusho. Ngcono manje sengidelile konke noma ngabe yini engenzeka ilungile. Okay. Ubaba wengane-ke lo owazi ukuthi ubaba wengane kanti akuyena. Yena ingane uyamukele kanjani? Uyamukelile phela ngesizathu sokuthi naye ingathi ingane yakhe ngoba ngivikela ubaba omncane ukuthi ngizothini mangithi ababa omncane. Okay. Usushilo ekhaya ukuthi hayi cha ngimithi ngikhuleliswe usibanibani wakasibanibani. Obvious ubaba omncane uyazi yena ukuthi wena naye ubulala. Awazi yena umtshele ukuthi baba omncane le ngane kahle yakho. Uyena wakhipha isinqumo sokuthi angithola umuntu engizojola naye. Usumtshela ukuthi pregnant. Ngikwazi ukuthi ngisulele kuyena isisu. So wazahla mhlophe uthi ingane yakhe leya. Yebo uyazi. Ethi mkhulu kanti kufanele ngabe ithi baba. Yebo. After ke usumtshela ukuthi umithi. Uqhubekile nalenza ucansi noma wagcina lapho. Uqhubekile wanginikeza imali elibelithi ngihambe ngiyosikhipha isisu.
ngalibele ngizama-ke ngizama kwacaca ukuthi akulungi kona akwenzeki. Ingakho-ke waze wabona ukuthi okungcono angithole umuntu engizosulela ngaye isisu. Ngamthola manje naye ngiyambona ukuthi konke uyazama ngakho konke ukuthi ingane ibe right lo muntu, kodwa manje nginaloko kumina ukuthi uyihlupha kangaka ngengane akuyona eyakhe. Lo guy lo osulelwe ngesisu buvele wena ujola naye ngaphambilini? Angikaze ngize ngijole empilweni yami ngoba kwabuntombi bami bathatha ubaba omncane. Okay. Ukuthi ngize ngijole nje uyena ubaba omncane wathi angithola umuntu engizojola naye. So uyofanele kade bekushela wavele wamqoma lo inhloso ukuthi alale nawe. Yebo. Yena ngokwakhe wabona ukuthi isho ukuthi izinto zakhe ziyashesha, uthe meqonya wabethola ukuthi alale nawe futhi kanti akazi ukuthi uyifaka enkingeni. Yebo. Okay. Abanye angazi nokuthi abanye kahle kahle singayibeka nje ngembaba lento sithi ubaba omncane wakunukubeza ngokucansi. Yebo. Ngoba ngangikazi lutho. Wathi futhi angikasho ngithule. Ngoba mengike ngasho uzongibulala noma uzohamba ngilahla la engingazi khona. Nokuthi uyangondla ngikhuliswa uyena ngoba nangingenabo abazali. Shuthi yonke lento abeyenza ubeyenziswa ukuthi anginabazali. Uyena yedwa esengithembele kuyena. Okay. Into oyifunayo wena ekhaya yini? Ufuna sikhulume nobaba wengane lo owazi ukuthi ingane yakhe simtshela cha ingane ngiyona yakho. Okanye ufuna sikhulume nobaba omncane kanye nomndeni sibachazele ngokuthi ingane ngabani. Okanye ufuna bobabili labantu bazi ngoba owathi masazi omncane nobaba wengane afanazi. Masukwazi ubaba wengane nobaba omncane afanazi. Yebo, inhloso yami ukuthi kwazi wonke umuntu ukuze nami ngizophola. Ngoba ngiyazi ukuthi mase bazile labantu nokhulu wazi naye uma mncane wazi ngizophola yakona ngizosithwala leso sitshezisi esincane mangicabanga, kodwa ngizophola mina ngoba ngilwela ukuthi kuphole mina manje. Okay. Uma kwenzeka amathuba amaningi ubaba omncane eboshwa, angeke futhi uphinde ube nencindezi ukuthi umndeni uzokubuka njengomuntu wabophisa umuntu obondlayo ekhaya. Ngisho ngithi konke okungenzeka sekulungile, ngiright lento isingidle kakhulu sengiright noma engaboshwa noma ngenzekelani side lesikhathi yabo manje ngendlela ekuyiyona engqondweni yami nasenhlizweni yami mhlambe akekho umuntu ongayi-understanda lento ekumina imina ngedwa engiyaziyo lento ekumina ukuthi ibuhlungu kangakanani. Yena kumnandi kuyena uyajabula yena mina akangicabangelanga mina wadela ngami. Manje ngenze njani mina ngizoba nokuthi yena fanele ngimsabele ukuthi uyaboshwa yena engacabanganga ngami. Konke okungenzeka kulungile sengidelile. Yabona ne-trauma nje odlule kuyona ukhulelwa okanye wenza isex ungakafuni uzama ama-abortion umncane kungayona inhloso yakho ngenxa yomuntu uzuqamba amanga utshela omunye umuntu ukuthi ingane yakhe wazi kahle ukuthi ingane ngabani. Yonke lonto ihlukumeza mina ayimhlukumeze yena kanendaba nalokho. Mina ngedwa enginalo nkinga yena akanandaba nje kumnandi kuyena uyangcebeleka kuyale nale. Akazi ukuthi mina ngaphakathi kunjani mina sengike ngazama nakaningi ukuyibulala. Ingane uyayondla kodwa yena iyadla nje ngoba kuyadliwa phela la ekhaya, kodwa lezi zinto lezi eyi-serious omanabukeni obisi ithengwa yilwa mfana ngithandana naye. akakulekelele at all yena Nhlobo. Okay. Ya South Africa eish kunzima no siswami angingakuhlala isikhathi eside isitho sakho siclear ngizohlala phansi nami isicubungule siya kanjani phambili, but i-second step izoba khona sizoya kotshela ubaba wengane ongayona yakhe ukuthi akuyona yakhe, siphinde siye kotshela ubaba omncane ukuthi ingane eyakhe nomndeni. Uma ngabe kudingeka ama-DNA test
sizofika futhi kuleyo level ukuthi ama-DNA test abe khona. Yebo. Ngoba ekugcineni kosuku kumele iqiniso laziwe nengane ikhululeke iyazi bawayo noma-ke if ngampela njengoba uchaza ukuthi ingane ngabe omncane ngokosiko bese kuphambene izinto kuyofanele kube khona indlela ekwenziwa ngayo ukushweleza nomncane kajeze ngendlela ezojeza ngayo wedwa ithinta umthetho noma ithintani kodwa igcina usuku yena fana jeza. Yebo. Ngiyajabula ngoba uready for lokho ngoba igilamkhuba kumele iboshwe. Yebo. Igilamkhuba nje kumele iboshwe. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngizokuthinta u-part 2 sizoba nawo sizofika esisombulweni sale ndaba le. Yebo, ngingajabula kakhulu. Okay. Kunzima kakhulu udaba lasisi. Lithinta into eziningi kakhulu eNingizimu Afrika. Lithinta kona ukunukubezwa ngokocansi, umuntu esemncane ezonukubezwa indoda endala. Icala ke libomvu leli. Kuphinde futhi kube yilona icala leli lokuthi ulale nesihlobo sakho. Siyazi phela ukuthi umthetho awuvumi ukuthi ulale nesihlobo sakho, ama-siblings akho. Kunzima kakhulu. Ubaba ulala nengane yakhe. Akuvumelekile into efana naleyo. Icala nje libomvu, ihlazo ngala kwecala libomvu, ihlazo nje into ongayazi. So ngiyacela ke ni-support le video le, ni-like, ni-share. Sizobuya no part 2 and sizokwenza ngokusemandleni. Uma ngabe kufanele kuze amaphoyisa, uma ngabe kufanele kuze ini, sizokwenza ngokusemandleni ukuthi lo baba lo uyaboshwa. Kodwa i-DNA izophoqa esimweni esifana nalesi. Ngoba kumele sibe no-evidence eyanele ukuthi cha lengane le eyakhe lo baba lo. Uma kupruveka lokho usisesho ukuthi wayelana naye engafuni i-rape lapho ke yangena lapho. Even yangena lapho khahlela umuntu ke lapho. So ngiyacela mfethu ningitshele comment section ukuthi nina ngicabanga ngalo daba lolo nabanye abathi cha mina udaba nje lenzele mina bengisaba ukuphumela obala aphumela obala email address esikhona sibhaleleni ngoba egcineni kosuku abantu amalungelo abo akumele abukelwe phansi abantu akumele abahlukunyezwe South Africa kuthuleke kanjalo nje sikhona uyabona into efana nalezo. So izinto njengalezi abantu kumele bafunde ngamalungelo ke kule video lena ke ngifuna wazi ukuthi ilungelo lakho liyini. Mase sibuya sizomthola umuntu wezomthetho oyosichazela kabanzi ngamalungelo aphuliwe la ngama-rights aphuliwe la ngemithetho ephuliwe kulento efana nalezi ngoba egcina usuku ungabuki nje ivideo azi nangomthetho ukuthi izinto zihamba kanjani. Ake sihlangane futhi ngokuzayo ukuthi nje till next time stay blessed.